Sikubingelele-ke mbukeli siphinde sikwamukele. Njengamanje-ke sikwephathele-ke olunye lodaba okuyilona-ke oluthela abasematheni. Lokhu kuze emveni kokuba insizwa yale Bergville ngomculo we-hip hop edumile uBig Zulu ephoste-ke ezinkundleni zokuxhumana ihhashi lakhe elisha-ke eluwohlobo le-McLaren elibiza-ke amamiliyoni. Uma ngabe sibheka-ke ngokwe-research yethu sithola ukuthi-ke lelu hlobo lwemoto lwe-McLaren lingenye yama-sports cars, but-ke kudiphenda imodeli ukuthi-ke ibiza malini, but-ke iweta noma i-range from u-2.9 million to u-6.7 or even u-7 million. Nokuyimoto-ke eyibiza kakhulu ngani so sithi-ke congratulations to Big Zulu. Uphinde washo kwathi uzoyibhala ukuthi-ke ayizonda inkabi. So ngani-ke kuyagqugquzela kakhulu kubantu abaningi nabasafisa ukuphila ngo-music noma bafeza amaphupho akho ukuthi-ke kuyenzeka ngani. So khumbula ukuthi uBig Zulu akukhona okokuqala-ke eveza ezinye zey'moto as a part of impumelelo yakhe. Sokhumbula ephosta ama-Range Rover, ama-V-Class, ama-H1, amagusheshe nezinye ey'ningi, even though emenshina ukuthi ezinye belong kuyena as a company, but lokho kukodwa kuyagqugquzela kumuntu osafisa ukuphila ngomculo nakumuntu omnyama nje ukuthi ngokuy'khuthala nokubekezela konke kuyenzeka. Mbukela iSethwehla TV nankamanye amavidiyo sikuphathele wona.